Isiyabuyela emagumbini amanomhlaba uDlamini eseMpumalanga Mthandazi, Swaziland, Botswana, Maputo, South Africa wonke la kufaka khona amavidiyo lapha ekhaya siyabingelela. Lapha ke sikhande omnye umuthi la owesicitho. Nangabe nje unesicitho ebusweni bakho kunama pimples, unenkinga iphupha kabi, into efana isicitho phakathi. Siyasikhokha mbukelo khona la. Isicitho kuwe. Sikwenzela ukuthi ke ube clean, ube right, impilo yakho iye phambili. Ingakubona bese ngigcina ngakha nema product nyana emveni kwalokho, but la nje siyobeka nje esigodlweni sami lapha endumbeni bese ngikha futhi ingcenye yala products bese ngiyawaposa la kahamba eKorea kaya. La ngenza uma kucula imbiza la, le mbiza le uyayiphuza le mbiza le kuba ikusize for izinso zakho ukuthi uklineke ube right, nebuhlungu obukhona emzimbeni negulo okukhona lokhu kufike ukuthi le mbiza yenza ukuthi ufike ube clean because khona izinsizi engiyifakayo la ezingena emalungeni akho zokulungisa mbukelo khona ekhanda. Lapho lenkinga ekuvuvuka, lenkinga yesibeletho, wesimame noma wesilisa, lenkinga yezinso, umchamo wakho uyashisa, umchamo wakho awukho right mbukelo khona ekhaya. Ngiyakwenzela ke le mbiza ke ngiyipheka uma usi-odile. If uyidinge mhlawumbe kusasa iphiwa namhlanje, if usembiza yakho ihambe ize kuwe mbukelo khona ekhaya for isicitho nakho mbukelo khona ekhaya. Sekuwe ke lapho ke ngeke ngithi mina abantu angithi abantu abeze kimi, but nami ngiveza ulwazi enginalo. Uma ulidinga ulithanda uyangithinta sikhulumisane ngikwenze izinto ngikuposele mbukelo khona ekhaya. Ngokwesintu ngikhona uDlamini Mthandazi eseMpumalanga. Ma-Sundays ngasenkonzweni ngiyakhuleka ngiseMpumalanga mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe doors are open ngiyavuleka, doors are open ngiyavuleka. Impilo mbukelo khona ekhaya iyasukunyeka. Ungakuvumeli ukugula edlale ngempilo yakho mbukelo khona ekhaya. Zama umuntu akabuyela njengenkomo, inkomo isuzodliwa. Umuntu yemgodini umuntu akadliwa mbukelo khona ekhaya. So ke bakukhona wakini mbukelo khona ekhaya simsize nawo akwazi ukuphuma esicitho, mayidinga imbiza simnika imbiza ayiphuze akwazi abe right mbukelo khona ekhaya for izinso nenkinga yesibeletho nako mbukelo khona ekhaya. uDlamini eseMpumalanga uthi kuwe doors are open ngiyavuleka. Inkosi ikubusise mbukelo khona ekhaya. Noma ukude funa online ngevideo call makuthiwa sinethuba ukuthi ngahlolela but sizothatha imali yakhona ngiyavuleka, doors are open. Inkosi ikubusise.